Hey le ndoda. Eh ndoda sokunye res. Buyekile mfana kithi. Eh ngiphethe njani ngapha ema-res man? Eh baba. Kuhadi baba ngala. Ah mshona sha ingane res. Akuthi kwenzakalani mfethu. Ingane ngivusile ingane ka rooms mfethu. And mina ngazi bayazi ukuthi futhi ngenze kuyisilima boy. Yazi ngibambe kanjani ke? Kanjani? Okay, wenduda. Usho kanje. Akudlala mfana yethu. Hey. Bani yabuka. Abafana ngithi bashaya ingane kanti babangana babuye ngane emanguzi. Hayi ingakho mina ngifuna ukuya evarsity. Makunje babangana ukumpubusa. Ah ngeke mina ngibangana unkuntela. Ah ngeke. Ingakho mina ngifuna ukuya kwe-rest mina. Ah ukuphawasa nje lento le. Eh manje hamba nini ndoda? Eh Bani ubuyele emuva. ah li rest. Angibani. Ngiba kusasa cabanga. Ah kumele sithi ukujika la e-MGZ before. Namhlanje Yeah. skiphani namhlanje MTZ. Ah kune event nje thizeni. Kodwa nje kukhona kuney'ngane ezi-rice lapha. Singayinkunguda nje kahle nje. Manje Yeah. Sinampantshasa ezi-right. Sampathe ezi-rice khohle nje indawo zalezo zase-rice. Ah, mntanami. Hey boy. Hayi, hey, ngakugcina. Hey baba, usayiphatha leyapahla. Manje ubani impahla yakho la? Olethani? Hayi. Eh. Boy, ngadlelwa esinye isigora boy, sibambane esinye isigora ndoda lapha. Hayi, simashile boy. Boy. Sijabulile boy. Eh, bengisafuna ukusho ukuthi hayi boy, surrender. Kodwa la boy, ngiyavuka ngeke ngalungisa mfethu. Kodwa yona Buya. hayi kuyo. Kuyo. So singoje yona imashile. Hayi, asimele sodansa boy. Asidanseni ukhohle. Ekuse. Vele uzothola ezinye. Akusentona yami eyazi umuntu wasiza waze wabuya nje. Nini umuntu ebhorekile mfethu emakhaya. Engikhumbula ngalo mntu mfethu bengithuthisa amadrama awu-3 fever eqana amanzi. Hey wena mfethu. Sawathenga fica ama-miss call ale ngane le kuthiwa uSma awu-14. Cabanga wena ubeyithini vele? Mntwana ngengibhore ngiyishayele indlu wami ekhaya boy. Shaya kudla ekhaya mina mfana ngifuna mama mfana. Ngibhore kakhulu mfana. Mani mani kusetwana. Nale ngane kuthiwa always ladi banjwe TK. Oh boy ngizwe kuthiwa sebanjwe i-bouncer manje. Sibanjwa ile yantanga leya. Ishanga lezi zibhathini kodwa zibizwa ngantoni ngama-suspect. Hayi nami lapha ngeke uzulunge boy lami lapha. Ithi la ngane iyashisa. Bayisiqubu. Bani nisho always Ya always yena la ngane. nibetshelwa bani? Bethona TK kodwa manje sebehlukene. Sebehlukene. Cholo wange, yazi mcholo wange, yazi mcholo wange, yazi mcholo wange. Sengikhathele indaba yomjolo ngizamile, ngihlulekile phambi kwenu nami ngibonile, uma ngibona umbali ngivele nje ngitekele, bazama. My gosh, it is genius. Ngongeke ntombi ukuthi ungivakashele ikuhambo mina ngifuna ukukubona mama. Size sizihlangane. Sifike lana. Oh my Akwazi ukuthi ngijabule kanjani ntombi. genius. Ayi khululeka, it's a pleasure. Kodwa nje izijulu ungaqala ukuziwasha ngingakafiki. Nxa ikhululeka ntombi ngizoqeda manje manje. Enzima impilo eva ungene ngobutha ungene ngoba ufuna ukuqeda indla uzozwa ngathi uyasha. Hayi, Rooms usubuyile. Hi. Hello. Uzenza Rooms? Oh, ewe bendize kuyo room but okay, ndiye noJack ne. Hi baby. Hi. Yeah, bendize kuwena la. Bengizokubona. Yeah. Yeah. Yes. Yebo, kuza kantoni? Hayi, andilutho lutho. Oh. Uzongisiza. Oi. Oi. Naso. Yes. Hayi baba kwenze njani? Indaba ungafocus nje namhlanje kwenze njani? Indoda ikhanda lami alikho la ndoda ngicabanga le ngane le always ndoda. Lo mjita lo Yabo le ngane boy ngishaza engizangidonga boy. Yabo leya Boy isiphizi la ney'nsimbi ucabangana nje neskate. Iskate izinqa nje oyicabangayo wena. Ehlisa umoya chief. Ehlisa umoya. Yabo le ngane le boy. Ngiyakutshela son. Bathi udlisiwe. I wonder ngeke understand ngoba nakho singile. Udlisiwe wena. Uzokhuluma nje ngoba unayo intombi phela. Kwenze njani ukhuluma wedwa? Why ungeze uzongijoyina? Ayikho into engisayicabanga kodwa-ke into ekufanele ngiyilungise. Okay, ngicela ukulala-ke mina uzongijoyina masuka. Samba samba. Asambe wena bakushaya ngiphendwe wena. Hayi kahle baba. Hey. Kungaze umuntu osenazi. Mola Mbeko intombi yakhe flow 20. Eh? Intombi yakhe flow 20 ihamba nomjida lo delelayo nomzulu. Ulashana. Yena lo mfana yiphi? Ungasebenzela ububhizi la imama. Asa lo mfana kazokukade ngifuna lo mfana ngiyamazi mina sambe boy ngifuna ukuthi sifike sambe asambe sambe. Wena noma ungasale la. Sozile la. Decisive. Hey. Rooms. Mana phela ngifuna ukutshela ukuthi le ngane kade unayo mfowethu. Hey, iyagijima leya ngane. Hey, iyagijima leya ngane. Yabo. Uma ungagulanga nje Gomsha, uma ungagulanga Gomsha mqoka mfowethu, gqoka ngiyakhuza. Yabo. Ungathi angikukhuzanga lana sesikuthengela amahibo. Sekukubi kushubile. Hayi, mfethu, mina ngicela ungilalele. Ubani manje lo nokha kabuhlungu kanjena emzini wami? Abe yini? Indoda, hey baba. Nguye lo, nguye hey. Hey, siyazi ukuthi ulana. Hey, akho ntombi yelana. Intombi yakho ubani? Always ndoda. Eh, akho siyazi ukuthi ulana wena. Ngizamile ukujola noSnake, ngizamile ukujola nombani, ngizamile ukujola noZara, ngizamile madoda kulu. Mjolo wangithi, yazi umjolo wangithi.